Welcome to our fans on the TV. It's the Nedbank Cup. TS Galaxy 1, Durban City 2. I'm joined by my brother Kamabanu Pumagubi. Siyabonga nsizwa yakithi. Ngivela le kwaMhlanga uzanele wakandaba. Igame ibona kanjani baba wami? Ayigame yona ibinhle kakhulu. Uyabona into eba inkinga empilweni. Ukuthi wena ungumzali. Ubese udecide ukubulala abantu abakho. Kuba nzima kakhulu. Uyabona la sibulawe umbunjana. Usibulalisa. Sibulawe ucaptain wethu. Umbunjana. And thina TS Galaxy. Siyathembisa ukuthi njengoba sesisesimene sibi kanje munye umuntu asiyomenzela ifavor siyowenzela iPirates ifavor ngokuthi sishaye iSundowns anginibuzi siyowenzela ifavor iPirates ngokuthi siyobashayela iSundowns ngoba bathembele kithi without ukuthi thina sidle iSundowns iPirates angeke ithole le cup Bafethu alimelana lena iring. Yes. Siyavuma TS Galaxy ukuthi unyaka lo it's not our best year. But what we wanted to say to our supporters, thina suwile kuphela. We are not out. We are only down. So we're saying to TS Galaxy supporters, asiqhubekeni silwe ngoba angeke sithuselwe abantu abawina amagame unyana amabili sebacabanga ukuthi sebawinile. So ke esikushoyo ukuthi asihlanganeni egroundini lapho TS Galaxy izokwenza izimanga ngokupitha iMamelodi Sundowns.